It's Mega Grace on Vuma FM Adult Radio for the young at heart at 6 minutes before Vuma FM breakfast. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Bamba ke sengiyavala ngaphambi kokuba uqala usuku lwakho namhlanje 6 minutes before 6. Alomnikeza ivese lodwa nje kuphela kuyilona ozoqala ngalo usuku lwakho, ilona ozohamba ngalo namhlanje ekseni, ilona lizokuthwala ezokuqala inyanga kaFebruary, inyanga entsha. Nanti ivese lodwa nje kuphela, Philippians 4 verse 6. Ningakhathezeki ngalutho, kepha kukho konke izicelo zenu mazazi uNkulunkulu ngokukhuleka nokunxusa kanye nokubonga. Ngicela ulandalane leli verse, uandalane engxenye yasekuqaleni lithi nje ningakhathezeki ngalutho. Bese lithi kepha kukho konke nje izicelo zenu mazazi uNkulunkulu ngokukhuleka nokunxusa kanye nokubonga. Ngicela ukukhuluma nomuntu namhlanje ovuke ekseni ezizwe inhliziyo yakhe iphansi, ozizwe umoya wakhe uphansi, ozwa nje umoya wakhe akazi kwenzakalani. Nanti ivese ngicela ukunikeza lona, ningakhathezeki ngalutho. Ayikho into kumele ikhathaze. Ungakhathazeki ngaba kushila endleleni, ungakhathazeki ngaba ngakufuni, ungakhathazeki ngaba ngafuni ukukhulumisa, ungakhathazeki nanokuthi izinto ezithile uzoyilungisa kanjani, nokuthi uzophila kanjani going forward, izinto engasafani nakuqala. Ungakhathazeki ngalutho, kodwa nje zonke izicelo zenu mazazi uNkulunkulu, itshela uNkulunkulu, itshela umnikazi wakho okuyena okwazi kangcono ukudlula abangani bakho, ukudlula nomndeni wakho. Ungakhathazeki wena ngalutho nje, okwakho tshela uNkulunkulu yonke indaba yakho, bese uNkulunkulu will take care of everything. Ungalenzi iphutha lokuthi uzukhathazeke kulonyaka, uthi uNkulunkulu angiza ukukhuluma nawe ekseni. Bese uqala ukukhathazeka, ubalise enhlizweni, uzama ukuhlanganisa izinto singahlangani, uzama ukwenza izinto kodwa azenzeke ngendlela ofisa ngayo. Usukhathazekile, awazi ukuthi uzokwenza kanjani. Ngiyacela ekseni musukhathazeka, kodwa nje into ongenzela yona nje, tshela uNkulunkulu zonke izinto zakho, utshele uNkulunkulu konke ukukhathaza emoyeni, ukunikeza uNkulunkulu, ngoba uthi yena ningakhathazeki ngalutho, kodwa nje izicelo zenu zinekeni uNkulunkulu, mazazi nguye uNkulunkulu ngokukhuleka nokunxusa kanye nokubonga. Kusho ukuthi yonke into ekwehlelayo, yonke into ekufikelayo, wena nje ivelise kuNkulunkulu, uyinikeze yena, bese kuba uyena ozothi take care of everything, ngoba usho yena uthi ningakhathazeki. Ungakhathazeki nanokuthi uzophila kanjani kulonyaka, ungasenawo umsebenzi, ungakhathazeki nokuthi umsebenzi uzowuthola kanjani, sesiside isikhathi ufuna kodwa uwutholi. Musukhathazeka, nikela konke uNkulunkulu, uthi uye ozothatha over, bese enza indlela kwasihlongo sibi. Musukhathazeka namhlanje ngiyacela uvuke, uqale kabusha, ube sengathi akwenzeka ngalutho, uyithathe uphile nje, uyiphile impilo noma ngabuza ukuthi udonsa kanzima, kodwa vuka, ugeze ube muhle, wenza izinto sengathi konke ekhamba kahle. Ungakuvumeli ukukhathazeka kucontrol impilo yakho, ungayivumeli izimo zicontrol nama emotions akho nama feelings akho, ungavumeli izimo ezifika empilweni yakho zishintshe nangendlela ocabanga ngayo, zishintshe nangendlela owenza ngayo izinto, zingabi nayo icontrol phezu kwempilo yakho, izimo ezikufikelayo. Ningakhathazeki ngalutho, kepha kukho konke izicelo zenu mazazi uNkulunkulu ngokukhuleka nokunxusa kanye nokubonga. Ngizosho njalo ekseni as you are about to start your day, ukuthi ungakuvumeli ukukhathazeka ukwahlule, ungakuvumeli ukukhathazeka kufikele impilo yakho. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.